isono ngami ngathandana nomuntu ongangubaba wami ingqondo yami ithi angiphelezele umntanami hey ngeke ngiyamkhumbula umntanami kodwa-ke uyazi uNkulunkulu kuthi angithathe impilo yami kodwa lokho mhlawumbe ukuphukuphuku ngiyacela nobhala at least-ke awubambe ifoni cela uphendule ma ukuthi ukephi ngoba nasendlini yakhe angikutholi. Nice. Sawubona kwangathi awukho right mama wahlala wedwa kumele ngabe ugada umntwana noma usalele kancane mhlambe ngiyaphapha ngizofika late ngizomkhunga umtshele ngiyamthanda awu manje wahamba ngisakhuluma seqala lezi zinto zakhe zokulokho ebukwa oh ilona leli bridge hey lalithi liyangibulala leli yadidi hayi nobhala befunani la ayingeke kukhona ukushaya amanzi Konko nobhala How yini kodwa Stanice ufunani yini ngempela ungilandelelani athi ngajabula mesingakhulumela ngaphakathi angifuni indaba zethu ziziwe labathakazi hey Stanice mina ngisabhizi futhi ke Stanice hanginayo imali kaBhiya hayi khohlwa uBhiya ngiyabona unenkinga isho nobhala ngabe kuphi inkinga phela sabantu yazi mhlambe ngingakusiza awungitshela sisi wami ngabe kuphi inkinga yazi inkinga yami wena ukuthi uyangilandela Stanice ngiyacela awuyeke ukungilandela nami nobhala ngiyacela awuyeke ukungifihlela ngiyacela congiphumela hayibo awanda amakhandlela yabona unaka izinto engakufuni hayibo ngangitshela ukuthi iqiniso hayibo nobhala iqiniso ngangitshela ukuthi leli iqiniso hayibo Nkosi yami ingane yami ayisekho hayibo nobhala umfundisi uyayazi lento ngiyacela la endlini ungayiphathe kamfundisi and na uyazi ukuthi lo baba kalungile hayibo kanjani ayingeke kukhona ukushaya amanzi wena uTreasure noma Mkhithi ngeke ehlisa umoya ehlisa umoya nobhala hayibo wenzani ngizocela ungiphumele awu ngiyaxolisa jazi nami ingqondo isingidukele usale kahle kodwa ngalo baba ngasho kodwa awu ngasho kodwa